Wensizwa, yazi ngifuna ukunifundisa ukubhebha amabele. Ngifuna uye ukuba inyoni mawuthola intombi enamabele bese uhamba lokhu utshela abantu ukuthi hayi wena ngeke lamabele bemakhulu kakhulu. Ave nikhuluma manithola ithuba futhi maninodwa. Okunye intombi yakho uma ima-period ungayibhebha emabeleni, inkinga ukuthi awukwazi. Ebese ukuthi futhi kuyintokazi zami namabele amakhulu. Ngifuna niwathande lawo mabele. Ngizwe lapha ka-TikTok kuthiwe nisuke ninezinqa esifubeni. Lalelani akusho mina, ngizwe ka-TikTok kuthiwa hayi usuke uphethe ididi ngesifuba. Since-ke ididi amadoda elithanda, izinqa bey'thanda, hhayi-ke wena ngoba zakho zisesifubeni izinqa, ezweli ngibafundise ukuthi nsizwa yakithi ngifuna usondele la. Ungalokhu hamba ucomplain-a ngebele kwasha kwacima kwavutha amalangabi. Kumnandi kabi ukubhebha emabeleni, kumnandi kabi. Ngicabanga ukuthi cishe kufane nendlwabu. Konje nithi indlwabu anishayi kodwa ni-addicted kuyona. Kuyimanje nje khona ngizothi uma ngiqeda le video uyoshaya indlwabu ngala mabele ami. Usupressile ku-like noma ubhizi ufensisaza ngamabele ami? Uyangifollowa ucheckile ukuthi upressile u-follow? Lalela-ke, uzothatha nawo u-oyila wami. First of all-ke lento ifuna engathi ungaba nepipi eliqinile. Yabona leli lakho eliwayo, ngicela ungilinde ngoba ngizokutshela ukuthi ipipi iqiniswa ngani. Leli lakho elivithikayo elinenzululwane ngeke likwazi ukwenza lento engizokufundisa wona njengamanje. Yabona leli lakho eliwungqimi, elifike lime liqine, uthi ulifaka ey'ndaweni ey'right livele livithike. Ngicela ungilinde towards le video, towards the end ngizokutshela lelo pipi lakho limiswa ngani. Lalela-ke, angisho ukuthi bese nishaya indlwabu. Uyabo amabele ami njengamanje ngiwafaka ubhotisi. Uzothatha nawo u-oyela, lo oyela wami ka-R8. It's the same oil engithi kuwe ubuwuthatha uwuthi la ezandleni njalo uma uqeda ukugeza umasaje ipipi 1 to 2 minutes every day. Ipipi lifuna ulinake njengoba usuke unaka isikhumba. Isikhumba ngithi siyasigcoba zonke iy'nsuku. I-gym siye ejimini ukuze emzimbeni sizongagugi. Nepipi-ke lakho ukuze lingagugi. Uguga kwepipi-ke ukuncipha. Imithambo iyaqina ibuyele emuva. Limasaje every day. Akusiwo owokukhulisa. R8 oil. Uthatha nawo u-oyila wami kulowo muntu wakho uthi vu la emabeleni acwebezele. Ngoba u-right ngisho kusuka womile kunokuthi ubhixe amathe. Bovele uthatha u-oyila wami ufake u-oyila ufake la epipini lakho ukhuhle bese uphosa ipipi engquza. But asikho lapho. For now ngithe like le video, ngiyakubona uyayibuka uyangiziba. Like ivideo uhlale phansi ungaqanyeli. Lalela-ke, thatha nawo u-oyela angawukhumuli ubhotisi ugel. Uyafutha wenze sure ukuthi la phakathi kwamabele kuyajuza. Ubhotisi ngitheni angawukhumuli ubhotisi. Ubhotisi wenzani? Angithi wenze amabele wawaqoqa together. Bese-ke angithi uleleke lo muntu wakho ubheke phezulu. Ubra nizowubamba. Angikwazi-ke phela ukudemonstrate ngoba meke ngaqala ngademonstrate kusho ukuthi-ke i-page lonke uFacebook lo ngabe uTikTok ngabe umbuka ka-YouTube uzowabhu phansi. Angithi siya-understand-ana? Yes. So-ke wena into ozobe usuyenza ubhekile le phezulu nawo umthondo wakho usuwubhonile futhi nawo ngo-oyela. Wafaka u-oyela kulo mthondo wakho. Ipipi lakho liyacwebezela manje. Ebese-ke ulele untombi ubheke phezulu usawugqokile ubhotisi. Uzobe seyawunyusa-ke ubhotisi kancane angawukhiphi. Enzele ukuthi kukwazi ukuthi ube nespace sokwenzani sokushumeka ipipi. Ipipi ngalesikhathi ulifaka la ngaphansi kwamabele ulifaka vele kuyaconsa u-oyela kuyashibilika. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yabona uma kuwukuthi-ke ugele uchoose ukuwukhumula ubhotisi kuzomele ukuthi awabambeki phela amabele awathi. Uyayibona into le akubambele bese uyafaka. Ntombi wangazi-ke noma uyafuna ukwenza lokho. But the best ungawukhiphi ubhotisi. Kunalokho unyuseni ubhotisi kancane ukuthi amabele still azoqhubeka enzeni ahlanganathi. Ndodo lapho kusuza nepipi lakho eliqondile umthondo wakho usuyawushumeka. Emva kwalokho-ke usungabambi engathi ubambe izinqa uma uthanda. La mabele uyawabamba wathi nci uyalishumeka ipipi kancane ulibhoncule uphinde ulifake futhi phakathi uphinde ulibhoncule
ulifake sakushesha, ulifake sakushesha, ufake nawo lo bhodisi. Ubhodisi ngeke uze uthinte, ubhodisi ngeke uze uwuzwe. Wena wenzani? Ipipi lakho lingaphakathi kwamabele. Angithi ipipi lakho lenzani? Libhizi lithi. Uma uyintokazi enjengami, mina ibele lami alikho olukhulu njengabanye abantu abanamabele amakhulu ngempela, unala mabele ami, ipipi lizobe lilunguza laphezulu. Wena ntombi ongakwenza ukuthi uzothi uma elifaka lilunguza ukuthi lizobe selino-oyela. Uma kuwukuthi belingenawo u-oyela, angathi lifaka lilunguza, ubulenzani? Ubulikhotha. Liyalunguza, uyalikhotha, liyalunguza, uyalikhotha, liyalunguza, uyalimunca. But uma ufuna nje ukurelaxa, indoda yakho i-enjoy intombo, mhlawumbe usoze kuma-period ayikwazi ukungena, miyeke nje ubheke phezulu, alilayishe ipipi, alilayishe ipipi, uyalifaka, uyalikhipha ndodo, uyalifaka, uyalikhipha. Uyabona uma usufuna ukuchama, uvule uwabambe amabele wathi nci. Yabona into le engathi ubambe izinqa, ningawashayeki. Yabo laba bajwayele ukuthi bathi uma bekufenda bathi balokhu ekupansa izinqa. Nalo-ke ibele ulipanse phela kodwa hhayi kakhulu. Kodwa nje njengoba bengishilo, kufana nokuthi uphethe ididi ngesifuba. Ke insizwa yakithi, uyalibusheka, uyalibusheka, ubuye ulikhiphe engathi uthi ukulishayela ngaphezu kwayo amabele, shayela ngaphezu kwayo amabele. Uma uthanda ungalibhuncula futhi ipipi, ebese uyavula lana ingoni, uyayimunca, uyayibuyisela, uphinda futhi uyafaka. Hawu, ziyaya. Uyawubona-ke bese kuthi phihle la esifubeni ama-sperm zakho. Angithi uyangizwa ukuthi ngithini? Le nto yokuthi nihambe nihleba ngey'ngane zabantu, hhayi amabele amakhulu angiwafuni, kwasha kwacima futhi, enjoy amabele, ave munandi, uzozwa. Kuyashisa-ke futhi emabeleni, especially nje uma kuwukuthi kade vele ey'hlalele egqokile ibhodisi. Angazi-ke ngoba lamanuki enu abhacazela ngamabele phambi kwenu, bangawufaka ubhodisi uma besendlini, bakhaxazele-ke bajuluke, bese yabanda-ke, ubanda emabeleni, ubanda engquzu, ubanda yonke indawo. Kodwa kudokwe eligayele mina lokho, ngingenaphi mina ukuthi ubhodisi abawugqoki phambi kwenu, babhacazela ngamabele just because bahleli nani. Uma beye emnyango kwamanye amadoda, beyobonwa amanye amadoda nabanye abantu bayawufaka ubhodisi. Ningaxabani nami, ningalwi nami, angilwi namuntu. Ngithi mina-ke, wena wepipi elingami, ngowepipi elithithizayo, wepipi elinengqini, ipipi elinenkwantshu namajaqamba, thenga nawo umveva. Umveva u-1,200 rand. Ama-benefits omveva, inzipho zami kuyasho ukuthi ngisingile. Ama-benefits omveva, sithanda sami, ipipi uyaliqinisa, uklina isinye, umchamo lo ongcolile obolile kwizinso zakho, umveva uzowukhipha. Usiza ipipi elingasaqini, ipipi elingasafuni ukuvuka. Usiza kwipipi olibonayo nawe ukuthi le pipi lakho seliqala i-treatment leso uyiphuza inyanga yonke. Uphuza uzuphele, ungasho ukuthi hayi uzowuphuza bese ubuye uyama. Uyawuphuza nje zonke iy'nsuku in an empty stomach. So uzokwenza njena-ke, ngoba niyathanda uku-overdose, ungamane ushaye inkomishi ekuseni, phinde ushaye inkomishi ntambama. Ekuseni uma uvuka uzokha i-teaspoon, ufake ebhodweni, ufake inkomishi, kubile inkomishi yamanzi, kubile ucwenge, bese uyaphuza lokho okusele kusantukuntuku. But ngiyazi ukuthi ngeke ulokhu ubilisa zonke iy'nsuku, vele uthathe mhlampe uwenze 20 wama-teaspoon, ebese uthatha iy'nkomishi zamanzi eziwu-20. Kubile, ungakuseva-ke kujeke okunye efrijini. Njalo ekuseni ufake enkomishini, uyakwenza kube ntuntuku, ufake kwi-microwave kancane, bese uthi igalakaca. Wena uyinkalakatha-ke ephuza ugolokho. Wena uphuza ugolokho, into eyibaba ngampela. Ungahlulwa yile nto, uyayicwenga-ke kodwa kuqala, ucwenge kahle. Bese ulokhu uyabilisa, iyokusiza kule pipi lakho ubizwa ngomkhulisa pipi. Into engasafisi-ke, into enza ukuthi ngingabe ngisasho ukuthi umkhulisa pipi, ngoba nina nivele nihlale namarula nicabanga ukuthi uzokwenza umlingo, uyak-enhancer. Ipipi lakho lithi nje kancane, u-1,200. Inamba yami ya-WhatsApp ngizoyisho manje. Ungayicingi kwi-comment section, ungayicingi kwi-inbox, ilalele uyithathe ungene ku-WhatsApp uyisebenzise. Ebese kuba yilo usebenza njengempesi, uyi-booster, siwubiza nge-syrup. 170 rand. Ushaya nje i-teaspoon noma ama-teaspoon awu-2 ingquzisa endleleni, uyokubooster bese ukushubisela nama-sperms, if ama-sperms ebese-weak. I-syrup le 170. Ngibe ne-bitter cola, bitter cola 130. Nayo i-good for ama-vitamin, i-good for istamina. Uhlafuna 2. 10 minutes before ingquzi ifike, uyombhebha uyonya i-bitter cola le. Inamba yami 081 729 3262. Only WhatsApp me, don't call. Thank you.